Ngikhipha nginikeze. Ubona thathile Yathi phone. Ujwayela. Baningi baningi. Ngathi phone. Ngicela ngibuse phone yami. Uyazi ba 24 yazi ngisendlini makhona yazi ngisengisane ekamera ngiphasi phezulu ngilungisa umbhede. Bayangena endlini. Ngiyezwe into ethi khokho endlini. Kanti ibona lezi gira ngikuphe lethi phone yami ngefone. Nekade bayila. Ngilethele nginikeze. Nginikeze. Abazali bakaba nsangele khona izinto ukuze mina. Haya. Iyona manje bombabi sobathela. Angila. Hayi. Salu papa phara. Run. Umuntu sizoba nexhwane mfethu. Hayi baba ngasho kanjani sizoba nexhwane kanti nisilwaneni? Hey ngicela mama ukusewashelelile. Hayibo. Ngiyabona umpedi manje. Hey ngena kodwa uma ungezulala. Abi. Zinkosi. Khamba kahle. Bathi siyabingelela. Nje bathanda usivaleni amehlo sikhulekeni nje ngithenga amakhanda ngithobisa amakhanda Oh Jesus. yebo Jesus. Onye Nasemakhabetheni kungeke. Ngoba Thixo kuwona amandla Azi Thixo. ngaso sonke isikhathi. Njalo Sile baba. Nithi siyabonga Thixo namandla. Hawu kodwa wena Nkosi. Hayibo. Bayi manje labafana. Oh shit. Yabona labo abafundisi beni baphethu. Oh. Ngeke. Hayibo amafana. Hayibo. Balokho besithandazisa nabo. Zile mkanami ngimasebenzile. Buka nje. Yebo. Hayibo wena. Yebo. Ngiyatshela mkanami sinani. Abona. Phinde siqale. Yebo. Isho. Hayibo. Asephelile. Aningi amafutha. Hayi. Nala. Endoda. Wena wantu utshontsheni. Yewena. Oh my God. Ish. Sabangena. Mnganami.